even nomfundisi wami nami ngiyamnakekela sometimes. Umfundisi wami umhlongo eLuganda niyamazi uhlala eMzinyathi manje Faith Mission. Ngibhale lapha ngithe PVTI. Niyabona uPVTI kuma notes? Vula ama notes akho PVTI. This is a strategy esingisebenzelayo PVTI. Asisho sonke PVTI. P stand for prayer. When we talk about pastoral care, number one, learn to pray for your believers. Learn to pray for those who are under your care. Ukubathandazela. Uma uyi-home cell leader, abazali nobalidayo, pray for them. Umfundi is obvious, he prays for us. He prays for us. But now as a leader, learn to pray for abazali abangaphansi kwakho. Uma uphethe abantu abasha, number one, pray for abantu abasha abalidayo. Ngoba kunemoya efuna bangakholwa, kunemoya efuna ukubawisa. Pray for them. P stand for prayer. Are you listening to this? Amen. V stand for visitations. Don't just pray for them. Visit them. Bavakashele. Ayengavakashela omunye umzalwane wayesanda kusindiswa. Wathi mangibona kanti uyabhema ufihla ugwa ufake ephaketheni. Ufake ephaketheni washunqa ephaketheni. Wathi mawushunqa ephaketheni ngabona lo mzane ngeke asizakala ngivalelise ngahamba. Wayengacisha ngathola ithuba lokucisha ngajika endleleni ngase ngiyabuya. But sengiyazi kufanele ngidile naye ngimakhe ngoba khona izinto abhekene nazo.